ungaguli nalutho. Isilandulaphula olunye kulezi eziyisithupha athi uNkulunkulu zisebenze uyakuluvusa ngawo. ngoba sekufuna ke direction yokuhamba ukuthi kuzohambeka kanjani bantwana benkosi. Cabanga ukuthi kusehlelweni laba abaphethe inhlelo zonke sekusesikhathini sabo soba sinike ukuze ngo-10 phela sisuke siye lapha kufanele basiye khona. Ngakho ke kuyithuba labo laba abaphethe inhlelo zalolu hambo mabasondele ngapha ngakithi. Okubaluleke kakhulu bandla lomoya oyingcwele kaNkulunkulu leli bandla liqoqwe umoya wokuthula nowenhlonipho lingathukwa igama likaBaba ngathi asihambe siyofuna lento esokuyifuna siphathe kahle sihloniphe eManazaretha. Ngakho ke njengoba silapha nje siphathwa yizwi thina umuntu olimala ngaphansi kwaleli gama esikulo lapha. Amen. Ngakho ke abantu mabeze lokho nje niyoba isibuko sesidlohlabeni kodwa amanazareth okuhamba amanazareth ngaphela ungahambi igeleni. Yilokho kufanele kube sendlebeni zethu uManazaretha. Amen. Yakhethi inkosi enkulu yasehleni uNyazi uLwezulu. Amen.
Ngisacela sihlale phansi khona sizozwana. Khona kuzohleleka kahle konke singawuphula umthetho. Sicela sihlale phansi khona sizozwana singawuphula umthetho. Ngiqala ngokubingelela inkosi enkulu yasebuhleni uNyazi Lwezulu. Amen. Ngibingelele indlu enkulu, ngibingelela abafundisi, abavangeli, abashumayeli, nebandla lonke lenkosi enkulu uNyazi Lwezulu. Amen. Lokhu uqilela uphila kaButhelezi omunye nje wabafana besonto abathunyiwe ukuthi bahlanganise lo msebenzi esiwenza namhlanje. Ngicela ukuthi ke obaba nomama abadala bangaphatheki kabi ukuthi sihamba phambi kwabantu abadala. Sithunyiwe sabambisana nama-region onke uma-6 alikho ikhona le-South Africa engathintekanga ukuthi senze lo msebenzi. Basikhetha ukuthi siwenze lo msebenzi sime sizoguqa phambi kwenu simcela ukuthi asilekelelane ngoba inhloso enkulu usuku namhlanje ukubuyisa isithunzi sobuNazaretha nesithunzi soNyazi esicelelwa phansi amaphepha nabantu. Inhloso enkulu esiyizelela namhlanje ukuzotshela umhlaba ukuthi asikaze siphoqwe ngenkolo, asikaze siphoqwe ngoNkulunkulu esimlandelayo uNyazi. Futhi asimfuni omunye umuntu esomnika noma ubani. Ngisho bangabeka lo namhlanje asimfuni, babeke omunye asimfuni, sifuna uNyazi Lwezulu kuphela. uNkulunkulu wethu wasebuhleni. Isiqubulo salamhlanje sithi size ngothando loNyazi. Wonke umuntu ufanele ingene emizweni yakhe ukuthi njengoba sihlangene sibaningi kangaka la size ngothando loNyazi. Uma bekukhona mhlawumbe ongabazayo ola mhlawumbe ephoqiwe asixolele, kodwa bengeke sihlale siyingane zebandla sibukele ezinye izingane zixhaphaza uNazaretha. Sibone kungcono ukuthi namhlanje size la sizomtshela uhulumeni ukuthi hayi sayikhethela uNkulunkulu mhla ka 3 April. uNyazi Lwezulu asimfuni futhi omunye. Ngizocela ukuthi ke ningi ithuba oza kwethu basithulele ukuthi kuzohanjwa kanjani ukuya phambili. Ngiyabonga. Ngiyababingelela abangcwele boNyazi Lwezulu bonke ngey'gaba zabo. Amen. Mina ngungqondo wakaNgcobo, ngenye nje ilunga layisukuthi ezizweni zobumbano. Bengithi angigxile kakhulukazi kulokhu engithunywa khona ngesimo esibhekene naso ezweni. Kuyasiphoqa okunye manibona okunye sikwenza ngendlela, hayi ngoba kuyithini esifuna ukuthi senze ezinye izinto, kepha sizama ukulandela umthetho. Indlela-ke esizohamba ngayo ngicabanga ukuthi kufuneke nginethulele yona naley'khathi esibekelwe zona. Akulawuli thina sodwa, kepha kulawula incwadi esiyiphethe esinikezwe uhulumeni osigunyazile. Ngokwesibalo-ke besinikezwe sona kufuneka 500. Kodwa ngoba sesisaba kanje silethwe uthando, amukho omunye omemile ngaphandle kothando loNyazi Lwezulu. Thina besi-expecte nje wasizazi thina mhlawumbe soba bancanyana. Ngeke-ke siluphiphe uthando loNyazi Lwezulu elifana. Sesocela ukuthi sibambisane ukuthi sihambe izigaba ukuze nomthetho olawula izwe nezokuphepha ukhaveke. Amukho umuntu ozovumeleka ethi ebe ingxenye yohambo engayigcinile izidingo zakhona, njengokuthini imaski yakho uyazi ukuthi kufuneka ihlale i-on, ivala amakhala, ivala umlomo. Uyazama ukushiya isikhala ngendlela okungenzeka ngayo komunye umuntu. And sizoba namamashela nabashumayeli namaphoyisa ezomthetho. Kodwa-ke lokho sekwenza nje informality. Okukhulu kakhulu ngicela ukuthi umuntu nomuntu ebe yiphoyisa lakhe, eyigade yena ekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle.
nalana-ke eManazaretha ngani ngoba abanye bethu sivuke ekuseni kakhulu ngithi angikusho lokho ukuthi ake kube yinto esizoyigcina uma kwenzeka uzwe ukuthi womele udrink besicela ukuthi ukhiphe uMnazaretha ungene ngesiqu sakho ngoba uma ungena noMnazaretha esitolo kwakhona owenza okurongi lolu cala seluthwalwa uMnazaretha seliyakwenza oshaya thina niyoshaya nobaba wethu kanti akukhona esikuzele la okunye futhi angicacisa ukuthi asithunyiwe omunye umuntu uNyazi uNyezulu sinyenyele njengoba sila alusithumile akasilutho kodwa ukona kwethu okuya kuyoshaya lona silivikele eManazaretha and siyazi ukuthi bese njengoba sibaningi kangakanje bakhona abathunywe ongalungile kulabo abazobe belawula uma kuwukuthi uyakwehlula umuntu siyavumelana ukuthi imdedele engalweni yomthetho imbopho isikhathi-ke okufuneka sisuke ngaso la kufuneka sisuke ngo-past 10 kufuneka senze sure ukuthi ngo-12 sesifikile la siyakhona ngo-12 kuyobe kunikezelwa imemorandum kulabo esobe siyabona esiyobanikezela yona imemorandum mase ukuthi ngo-1 o'clock iphemithi yethu iyobe isiphela lapho siyacela-ke Manazaretha ukuze izinto naley'gebengu zingatholi ithuba ngoba Manazaretha asakaze lithe kulonke sicela ukuthi masesifika lapha phambili lapho esokuze sifikele khona sithole imemorandum lobe sekuphele uhambo lwethu lapho ngiyacela masesibuka solanda iy'moto siyikhumbule uMnazaretha kahle ngoba uhambo lwakho lobe seliphelile uthi noma ungena ubona usuzonela wena kodwa uhambo seliphelile nesikhumela lokhu seliphelile ngisathi lokho bengicela amashele abasemayeni ngizobabona ngizobahambisana nabo ebengicela ukugcizelela besifisa ngenxa yokuphepha sisebenzise uhlelo olujwayele ukusetshenziswa uma kuyoba kabheka bezayo ukuthi sizocela abagxothwa nabo uma bebaningi kakhulu sizokhuleka bona uma ngithi abagxothwa ngikhuluma ngabafundisi abavangeli abasemayeli ngicela ukuthi ngibeke ngani ngoba banomsebenzi abasizela wona kuba abakhokheli kube induku kuphinde kuba amakhoza nabaphathi bamakhosazana siyafisa ukuthi lolo hlaka lube segruphini yokuqala uthole ukuthi noma kuthola asitholi ithuba lokuthi sisondele sonke ngenxa yokuthini i-COVID isivimbile kodwa uthole izinhlaka zonke zebandla zibile kuleya gruphu yokuqala ukuze bekuthole konke ukhuluma kuzobe kwenzeka ngicabanga ukuthi siyazwana-ke lawa amanye amagruphu azobe sekulandela amakhosazana emva kwalo gruphu uma sekulandela omama emva kwalo gruphu besicela ukuthi igcine into ayisuthi ngenxa yokuphepha amen socela-ke abashumayeli bonke abashumayeli belekelele bazoxhumana kakhulukazi nomshumayeli uDlomo nomshumayeli uNzimande okuyibona abazobanikeza ukuthi kuzosetshenzwa kanjani kodwa-ke yilowo nalowo olethwe umuzwa woNyazi uzoba yiphoyisa lakhe akazudinga ukugada amagruphu-ke kukhona amabhena esiwenzile ama-rigid mokwenzekile kulo gruphu okuyona mhlawumbe wathola ibhena ebhalwe iningizimu doesn't mean ukuthi ichaza ukuthi wenziwe iningizimu cha senzela ukuhlukanisa ukuthi kube khona ibhena okukhombisa sekaleni igruphu amabhena esinawo mhlawumbe anabo 9 mangaphozeli azozama ukuthi sihlukanise amagruphu hawu nananaka okunye ikhala idingakali intamba idingakali nalwaplakhathi esizenzele wona uma ukuthi anamagama alumelayo laba bazobe bebhekelile banelungelo lokuthi bephuce lo placard yakho ngoxolo nje hayi ngoba kumela nawo kodwa bazobe sebebonile kunamaganyana aphumelayo asizile empini la sizemkhulekweni akubonakaleke ugama loNyazi aliphakanyiswe yithi la amen ngicela ukunikeza nangu ophethe amamashali njengamanje ngiyabonga ngithinte izwi lakafundisi bamhlozi okuyena esimcelile ukuthi asilekelele makusuka la sesihamba siyofika lapha la siyakhona i-City Hall sizocela ukuthi uhlelo silibuyisele kumfundisi uMhlozi
kube uyena ozosilekelela kusukela manje. Amen.
namhlanje namu Oh,
Yenza nje ngifuna leya ngifuna ndivayisale lapha laba bahambe lapha bahambe laba behambe
Ukuthola uManazaretha. Ukuthola uManazaretha. Yena likhona bazokona la. Omama bangene. Abashumela bakulandela omama bangene. Abashumela abakulandela omama bangene. Amen. All right. I will get you finished. Mama, mama, kokali. Ow. Aniga bazokona. Kunjena nje ilolunya. Kunjene ilolunya. Kunjene ilolunya. Hallelujah.
nonke. Amandla! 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 Azeni uzodlala la. Imbomu ngaphandle. Imbomu. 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 Asizina uzodlala la. Amen. Imbomu. Akekho khona leza imbomu lapha. Ayithole. Geza izindi. Geza inhlobo. uNyazi Geza izindi. Geza inhlobo. uNyazi Yazi izindi. Geza inhlobo. uNyazi Yazi izindi. Sengihlala phansi ukuthi noma nasinike isikhathi sokulalela ningawaqamba amanga isifonyo emlonyeni womuntu right now wonke umuntu isifonyo emlonyeni semnyama mina ngizalwa makhotoza ayiyeke ivuke esokeni ngizalwa usikephe mketu ungamngami ngijabula uphansi ngiyeka amen Ibandla umuzi ibandla ibandla Ngiyabonga amaNazaretha. Siyabonga kakhulu ukuthi nisihloniphe niphume nize la kulolu suku oluyingqophamlando. La sizosho khona ukuthi thina ke bandla lamaNazaretha ebuhleni sithini. Sekuphela u10 years sithuli. Namhlanje usuku lokuthi sikhuluma ukuthi thina sithini. Eduze kwami khona uNkosinathi wakamakhanya okuyena ozosithulela ukuthi sithini namhlanje. Ngicela ukuthi sihlale phansi sithule ukuze simuzwe ukuthi uthini. Kukhona la sizwa khona umsindo. Njengoba kunomsindo uzongezwa ukuthi sithini. Bese uyayitolika wrong. Makhaya. Singibhizi futhi, singibhizi. amandla amandla amandla
hayi maNazaretha alisekho elinye ngaphandle kwaleli alisekho elinye ngaphandle kwalolu suku ngiyacela ukuthi sithule nje sithi du sithule sonke sithi du ukuze izikhulu zikahulumeni ney'ntatheli zikhona ukuzwa ukuthi thina bandla lasebuhleni sithini kade besikhulumela ngathi singamadlozi kanti siyaphila hayi asilona idlozi asithethwe emsamo siyayikhulumela nje sizokhuluma eziko la eceleni kwami nginesikhulu uHonorable Mkhize owusotswebhu wala eThekwini municipality amen eceleni kwakhe nginobaba uadvisor uNgidi o-advisor uNdunankulu uPremier Sihlezikalala amen yizona-ke izikhulu zikahulumeni ezithunyiwe ukuba zomamukela ley'khalo zethu siyathemba ukuthi ley'khalo ziyodlula ziye la sifisa ziye khona akunabo ukuthi ukuhlangana kwethu la kuyoba ngathi amampunge ngizoqala-ke ngiyifunde le memorandum yethu ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho khulu sethu sinamukela emahhovisini enu kamasipala imemorandum yethu ibuya ebandleni lamaNazaretha asebuhleni iNazareth Baptist Church at EBUHLENI home hayi mission home le memorandum yethu inesandulelo ifundeka kanje amalunga ebandla lamaNazaretha asebuhleni elinamalunga angaphezulu kuka-5 million igidi ey'nhlanu ngokumelwa ikomiti elikhulu lebandla liphinde limelwe ikomiti labashumayeli limelwe ikomiti lamakhosi angamaNazaretha limelwe ikomiti likazwelonke wentsha yamaNazaretha futhi liphinde limelwe ikomiti lazwelonke izedco eliphinda futhi limelwe iy'nsizwa zobumbano ezavusa inyamazana lithanda ukudlulisa ukuhlukumezeka kwawo ngesinqumo azenzela wona ngokulandela inkosi uNyazi Lwezulu lesi sinqumo sethu sasithathela thina ngokuvuma kwey'nhliziyo zethu futhi singaphoqiwe umuntu ngosuku lokufihla kwenkosi yamaNazaretha inkosi uThingo lonkosazane kwamenyezelwa amagama amabili elokuqala lamenyezelwa inkosi yesizwe samaqadi elesibili lamenyezelwa ummeli sasingamazi kodwa wathi wakabuthelezi amaNazaretha ngokuvunyelwa umoya nokwazi umlando nenqubo kanye nezimiso zebandla ahambisana negama lokuqala lamenyezelwa okuyigama lenkosi uNyazi Lwezulu ayibambeni lisashaya isandulela sikaqala kulokhu kumemezela okwenziwa akekho noyedwa waphoqwa ukuba alandele yiphi inkosi kodwa umuntu nomuntu ngamunye
wasithathela yena isinqumo sokuba ulandela yiphi inkosi. AmaNazaretha-ke ayelandela inkosi uNyazi Lwezulu asala ebuhleni. Incwadi eyabhalwa ekuthiwa yasayinwa inkosi uThimbo yayithi lo embekayo uyinkosi yamaNaza. Alikho iNaza la, thina singamaNazaretha. AmaNaza aphuma nenkosi yawo, AmaNazaretha asala nenkosi yabo ebuhleni. Ngalokho-ke asiqondile ukuphikisana nombono wenkantolo kanye nalabo abakholelwa ukuthi inkosi uNyazi Lwezulu akuyona inkosi esemthethweni. Kodwa thina singamaNazaretha asebuhleni sifisa ukuqaqisa ukuthi njengamalungu ebandla asidinge umuntu ozositshela ukuthi ubani esimvumayo njengenkosi. Futhi asidinge umuntu ozositshela ukuthi ngubani esimbona njengomholi webandla. Dunankulu nawe meya, AmaNazaretha wasizona inkomo futhi awasizona imbuzi ukuthi singaqobela ukuba silandela bani. Futhi asididekanga nakancane nje ukuthi ngimuphi uShembe oqokwe ezulwini ukuba hola AmaNazaretha asebuhleni. Yingakho-ke siyibandla lamaNazaretha asebuhleni sifisa ukuzidlulisa ley'khalo zethu emnyangweni noma kwihhovisi likamongameli wezwe waseNingizimu Afrika ukuthi siyaqala-ke manje iy'khalo zethu. Ababhalayo ababhali, ya oshutha yashuthe kakhulu, ophelelwe i-flashlight athenge enye. Isikhalo sokuqala sinaso sikhala ngomthetho-sisekelo wezwe kanye nenkolo yethu. Ngokomthetho-sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika usigaba 31 uyawavikela amalungelo omuntu ngokuzikhethela inkolo ayithandayo nokwenza izimiso zenkolo nomphakathi athanda ukusihlanganisa nawo. Akekho umuntu onegunya lokuba ahlukumeze amalungelo omunye umuntu ukuthi akhonze bani noma akhonze kuphi. Ngakho-ke sasithathela thina isinqumo esingafunziwe umuntu ukuthi thina sizolandela inkosi uNyazi Lwezulu njengoNkulunkulu wethu futhi njengomholi wethu. Uma-ke AmaNazaretha ebalwa kule population yase-KZN e-11.1 million, uma njengamaNazaretha ngoba siwu-6 million, uma sibalwa njengamalunga shuthi nathi sivikelekile ngomthetho-sisekelo wale South Africa. Sikulindeleke lokho iqhulu zikahulumeni ukuthi amalungelo ethu mawangahlukunyezwa. Nathi asimisele ukuhlukumeza amalungelo omuntu. Isikhalo sesibili esamuzwa sebuhleni siyabezwa bekhuluma ngalo muzi oyingcwele. Sifisa ukucacisa ukuthi umuzi wasebuhleni zikhona intatheli. Ake ngibhale okukhona manje. Ya senizwa ngathi awungabalunga asemthethweni asebuhleni. Umuzi wasebuhleni umuzi wenkosi yenyanga yezulu kanye nezingane zayo.
Angphinde. Umuzi wasebuhleni, umuzi wenkosi inyanga yezulu kanye nezingane zayo. Hayi kunekhoma bazalwane. Liyaqhubeka ikhoma. Lithi khoma akuyona umuzi wasebuhleni, akuyona imishini, kodwa iwumuzi wenkosi inyanga yezulu nezingane zayo. Yingakho sithi kusebuhleni home, akusho ukuthi kusebuhleni mission. Kuyimvamisa ukuba imizi yenkosi uShembe ibizwe ngamagama, njengoba ikhona imizi ebizwa ngamagama kodwa kukhonzela kuyona. Ukhona umuzi obizwa ukuthi kuseNqayizivele, ukhona umuzi obizwa ukuthi kuseNaleni, ukhona umuzi kaShembe obizwa ukuthi kusePhalamende, njalo. Kodwa lokho akusho ukuthi kuyimishini yebandla. Kuyinqubamgomo ukuthi umuzi kaShembe uba negama lawo, njengasebuhleni umuzi wegama likaShembe, inkosi inyanga yezulu nezingane zayo. Lemizi kaShembe sikhonzela kuyo, sinikela kuyo ngothando nangenhliziyo zethu, ukuba zakheke futhi zibe sezingeni elizojabulisa uNkulunkulu wethu. Kodwa ngalokho akusho ukuthi sekungeyebandla. Yingakho umthetho lawula khona usuke empilo yedwa, uNkulunkulu inkosi uNyazi Lwezulu. Ngisho nokwakhiwa kwawo uyakhonzelwa enkosini, kuyena kuphela negunya nemvume lokuba ahlabe isoyi, asiphe futhi negunya ukuthi sesengakha manje. Ngiyaku number 3. Ubani uShembe? Futhi simbona ngani uShembe? Amandla. Hayi kwathamki. Hayi. Wekhulu sikahulumeni ngenhlonipho enkulu. Uma sikhuluma ngoShembe, akasikhulumi nje ngesibongo. Kepha sikhuluma ngomoya oyingcwele ophuma kuShembe mayendlule emhlabeni angene komunye uShembe. Hayi. uShembe ovela ezulwini ubonakala ngemisebenzi yakhe eyisimangaliso, eyokuphilisa abantu, abaphe lokhu abakucelayo, abe namandla okusikhulumela nabangasekho, asikhanyisele indlela zethu masihamba emhlabeni. Uyasisindisa futhi naseyingozini, asiqedele nesimo sobuba ngokusibusisa nangemisebenzi, asibusise ngokusandisela imfuyo kanye nesivuno sethu, aphinde abe namandla okuba sezindaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Konke lokhu sikubona empilo yethwa. AmaNazaretha azonitshela ukuthi ungubani. Ubani lo muntu esimbona lezinto zonke? Ubani lo muntu esihlangene naye la? Hayi. Sikhulu. Ake ngibuze ngehlisa. Ya. Isiqubulo sethu sanamhlanje. Honorable Mkhize, Advisor Baba Unki. Isiqubulo sethu sanamhlanje sithi #size ngothando loNyazi.
sikholelwa ekutheni inkosi uThingwa lwayibhala leya ncwadi eqoka inkosi le yaseThembezinhle ukuba ingaba umholi webandla laseBuhleni. Ngezizathu ezabekwa inkosi uThingwa ukuthini sasesihlalweni. Ngo-2008 inkosi uThingwa lisemaqhulwini emzimoya labaxwayisa amaNazaretha ngeculo lokuletula elibandakanya amalunga athile bandla. Lapho sesiseluleka singamaNazaretha izikhathi eziningi ukuthi uShembe weza emakhosini. Yingakho noma sekuthiwa kuvela ini uNkosi uThengwa uyasiluleka ukuthi sibabalalela amakhosi ezizwe angamaNazaretha ngoba yiwona angakaza athinteke ekuphathekeni kabi kukaShembe. Akekho omunye sasimlindele ongamemezela uNyazi Lwezulu ngaphandle kwenkosi yesizwe. Senyanga semaphethelweni isigaba sesine sikhulunywa ngokusatshisa kwamaNazaretha kanye nomholi wawo. Bondu nankulu ngoba sila sonke kukhona omama, kukhona obaba, kukhona amakhosazana namakhosana. Ngoba sila sonke siyahlukumezeka. Uma sizwa bezindaba nabamaphepha bekhuluma ngokuthi uNyazi Lwezulu luzokhishwa ebuhleni, hayi siyibandla lasebuhleni sike sasho sathi ayasizona inkomo, asizona imbuzi, asizona utshani, singabantu abanezingqondo futhi abakhona ukusikhulumela. Siyibandla sakweshama lokho ukukhuluma ngoba sikaze sizwe ngomthetho okhipha umuntu kubo nasemzini wakhe. Ngakho-ke sizimisele singamalungu ebandla ukuthi siyivikele indlu yenkosi inyanga yezulu. Hayi ake siphinde mhlawumbe awuzwanga. Sithi thina singamaNazaretha asebuhleni sizimisele ukuvikela indlu yenkosi inyanga yezulu. Lokho asikwenzi nje ngoba senza, kodwa lokho sikwenzisa ukuthi sifisa ukuvikela ubungcwele nobuNkulunkulu obehlela esizweni esinsundu ngenkosi uShembe. Sifisa ukucacisa lokhu ukuthi inkosi yesizwe samaqadi ayikaze nakanye isiphoqe noma mhlawumbe yasifunza ukuthi sikhonze bani, kodwa isinqumo eyasithatha sobuqhawe siyaseseka siyibandla. Isinqumo sobuqhawe asenza mhla kufishwa inkosi uThingwa lwenkosazane sokuvikela ibandla kanye nobungcwele. Sizimisele futhi ukuseka inkosi yethu uNkulunkulu wethu uNyazi Lwezulu kanye futhi nenkosi yesizwe samaqadi ezindlekweni zamaqala abebebhekene nazo. Ngisho noba ngathi inkantolo indleke kumele siyise
u2 million, u10 million, u10 billion sizozikhokha thina singamanazaretha onyaka. Kodwa kumqoka ukuba sikuveze ukuthi akekho umuntu owake waxoshwa ebuhleni. Kumqoka lokho akekho umuntu owake waxoshwa ebuhleni, kodwa yilowa nalowa abayingahambisani nenkosi uNyazi Lwezulu wasithathela isinqumo sokuba aphume kulowa muzi oyingcwele wasebuhleni. Lapho inhliziyo yakhe imholela khona. Sasiye kuphetheni bondunankulu noma mhlambe bahlonishwa bethu ngala memorandum siyacela ukunazisa lezikhalo zethu njengebandla lamaNazaretha asebuhleni ukuthi asiphathekile kahle ngokuhlukunyezwa kwamalungelo ethu okuzikhethela inkolo ngokukhululeka. Ibandla lamaNazaretha liyakholelwa kakhulu ekwenzeni izinto ngokuthula futhi nangoxolo. Sicela kungaphazanyiswa enkolweni yethu kanye nasekukhonzeni komholi wethu inkosi uNyazi Lwezulu esize kulo emzini walo wasebuhleni ngokuvuma kwenhliziyo zethu. Siyacela futhi ngoba kungaba yize ukuthi sobhala memorandum sifunde la kodwa besiphelela la emoyeni. Ayihlale phansi ibambe umthetho kuzo seceleni kwakho. Kubalulekile lento iziwe yizwe lonke. Sicela ukulekelelwa ingakho silethele memorandum. Sicela ukulekelelwa ukuthi amalungelo ethu awangahlukunyezwa futhi nomholi wethu siyacela ukuba angahlukunyezwa. Futhi siyacela ukuba ihhovisi likamongameli wezwe laseNingizimu Afrika andlulisele izikhalo zethu kumnyango ofanele wamalungelo abantu okuyi-Human Rights Commission. Amandla! Amandla! Ikhuluze. Ayimele nginibheke mase ngisho lokho. Baleke kakhulu. Niyabona wonke lamaNazaretha la. Labantu abalana bakubhalisela ukuvota. Sikubhalisela sonke ukuvota la. Masibuka lephepha njengephepha. Siyohlangana ngezinsuku zikaNovemba. Asizocacisa lokho. AmaNazaretha awu-half we-population yala KZN. Uma iqembu elibusayo lithemba ukuthi lebusa ngaphandle kwalabantu sohlangana ngezinsuku zikaNovemba AmaNazaretha asebuhleni. Uma iqembu elibusayo licabanga ukuthi lingabusa ngaphandle kwalabantu, umlayezo wethu uthi sohlangana
ungafisa ukuvota. Sinesikhumulo esinaso. Isikhumulo sethu sithi esesingisi. Sithi they cannot be us without us. Bayake sisiphinde. Sithi angeke kube khona uthina ngaphandle kwethu. Ake sidlulise kwesibili. Sindlulisela umlayezo nje manje. Ukuhlukunyezwa kwaShembe kuqala manje. Lento eyenzeka la yaprofetha ubabamkhulu mhlamba nazi. Ngoba nokuvinjwa kolwandle la itheku nakufihla ukuthi wavinjwa ubabamkhulu. Ubabamkhulu waprofetha. Wathi ngelinye ilanga intsha yakuleli bandla iyovuka iyeThekwini iyobe ilwa nohulumeni okhona oyobe sefuna ukukhipha ubungcwele baphakathi. Asikhohlwa siyingane zebandla. Nami umvakelo wakhuluma le ndaba ePharathe. Wathi ubabamkhulu uShembe wokuqala wathi kulesikhathi esizayo la amalunga ebandla entsha ayogcwala itheku ayobevikela ubukhosi uyobungcwele uhulumeni okhona esefuna ukuphuka. Hayi akuphelelanga. Ngifuna ukuyichaza into ebaluleke ngayo. Wabe sechaza ubabamkhulu. Wathi emva kwaleyo mashi eyoba khona. Kodwa thina sithi peaceful walk. Ngoba siyazi amaphepha womthando uNyazi. Sesifikele uNkulunkulu wethu. Wathi emva kwaleyo mashi ingane ezobe zilapho. Zozala ingane eyingcwele ezizobe zingenasono nasini. Ubabamkhulu lento wayikhuluma ngama-1920s. Wathi ingane siyobe lezo ingane zozalwa yithini. Wathi lezo ingane sebeyibuzana ukuthi yini isono. Yini le nto abazali bethu. Uma ngempela uhulumeni okhona uzimisele ngokulwa nobugebengu enokulwa nayo yonke into ephikisa umthetho, kumele iseke lesiprofetho ngoba ingane ezozalwa yithina sizoyiqeda irape, sizoqeda ukulala kwabantu, sizoqeda ukulutha, sizoqeda konke okuphambana nomthetho. Ngoba kube kuyingane ezingcwele. Kodwa uma uhulumeni ezoma phambi kwethu nasendleleni yethu nasendleleni kaShembe yokufeza lesiprofetho anisi kuba khona nabo abantu abangcwele. Kubalulekile lokhu ndunankulu ngoba umele yena. Ake sithinte lapha emaphepheni ngabe senza iphupho. Siyacela uyabona ngoba belana ikhulu kahulumeni ngoba sigcwele la. Sesikujwayele ukuthi amaphepha awenza ukuyiveza le inkulungwane neyikhithei la azoveza umuntu oyedwa bephethe ihawu. Sesikujwayele lo. Ake sikucacise. Amandla! Hayi ake sikucacise. Kunentembi eyenzakalayo. Uhulumeni ophethe uhulumeni wabantu abamnyama. Kodwa abantu abahlukumeze kakhulu ukudlula wonke yileli bandla elaqanjwa umuntu omnyama. Asizwa lutho ebhalwa ngamaSulumane ephepheni. Asizwa lutho ebhalwa ngamaKristu. Akhona amasonto badla inyoka, badla utshani, badla upetrol, kodwa asizwa lutho elikhulumayo.
asazi uShembe walidlelana sesayisukumela manje sesayisukumela manje kune propaganda ekumele siyiveze manje masingayivezi sobe samfeyila uNkulunkulu wethu esize ngaye la wathi baba mkhulu uma indlula eshintsha ibhanti ufuna nikuzwe lokho ubaba mkhulu mayishintsha ibhanti kwahlala inkosi la ababebusa ngaleso sikhathi bazama ukuyichitha ekuyichitheni kwabo babona ukuthi bayahluleka base bebhale emaphepheni bayifundisa as a historical fact ukuthi baba mkhulu waxhuma impiko wazama ungithi behuba manga kaBhejana sifisa ukulungisa manje ayikaze yenzeka leyo nto siyacela-ke siyibandla lasebuhleni bamaNazaretha sicela amaphepha akhiphe okuyikona kunjalo-ke masubmit memorandum sikhuluma ehlabe enhlizweni neyithinta emizweni umthetho-ke wememorandum ngizondlulisela kusihlalo ngoba umsebenzi usuyaphela ukuthi phela esibalethele imemorandum kumele bayamukele mabeyamukela nathi sikuvume ukuthi sibanikile kodwa siyacela mase niyindlulisa kumongameli labantu abayosayina la siyacela ukuthi nibakhophishe saba nesiqiniseko ukuthi idlulile kumongameli amandla imizi imoto ibandla injalo indaba baba sesicela ukudlulisa-ke imemorandum okuyona ezosayinwa nanti itafula lethu amandla sizocela-ke uchief whip wetheku abeke izwe lodwa sobe sesiyavala emva kwalokho yayikhetha inkosi enkulu yasephakameni Nkosi yethu Simakathi
Nazareta ngiyanibingelela ngegama loNyazi. Chief womkhandlu waseThekwini ukhansela uSibongiseni wakaMkhize, ngizomela umeya uBaba Khawunda. Ngifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi alizoshona elanamhlanje lencwadi ingafinyelelanga ezandleni zakhe. Siyabonga. Sanibonani. Mina nginguHlanhla ngakangidi Sibongo, ngingu-advisor umeluleki kaNdunankulu uSihlezi Kalala. Nami ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ngeke lishone la namhlanje ingekho ezandleni zikaNdunankulu zikalala le memorandum. Futhi konke nikushilo kuyezwakala, sikuzwile, siyokudlulisela ngoba kunjalo. Ngiyabonga. Amandla! Amandla! Longamthandi! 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 Siyabonga. Sinesibonelo la sokuthi uma sesisuka sesihamba socela ukuthi siphume ngo-Smith Street, kodwa singabe sisadwala emgwaqweni ukuze kungadaleki enye imashi. Isona sicelo leso. Siyabonga kakhulu abafundisi bethu abahle, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, intayisuthi, amakhosazana, nabo bonke omama. Simunye onyazini. Amen. Sizocela-ke ubaba umfundisi uGcwensa asiphe iculo bese asibusisela wonke umsebenzi. Namhla sibuyela wena wena